Usibona nje impela sidla imbuya ngothi. Ufike wapheka ekuseni, wapheke ngo-10. Usupheka ngo-1 manje yini? Hawu, ngenzela ukuthi phela sikwazi ukuthi sidle nasemini. Hayi, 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 hayi. Wena kade wayiqala lento yakho. Yini ufuna ngikukhumbuze? Hawu, usukhuluma ngani manje ma? Hayi bo, ntombazane. Engathi usukhohliwe. Wena waqala nisafunda isikole nomntanami. Hayi. Lalela, uyakhumbula ukuthi wena umntanami wayebuya late esikoleni, ikakhulukazi ngokulesihlanu. Abuye ngabo-7 ebusuku. Esagqoke neyunifomu yesikole. Ngenxa zakho. Hawu, usukhumbula into zakudala kangaka. Ngangiseyingane phela lapho. Hayi bo, uyakhumbula ukuthi wena mhlazana umntanami efuna ukuthenga ihhashi, ngimthethe akathenge ihhashi kuze ezoligibela emsebenzini njengoyise, wena wathi makathenge ipholo. Uyakhumbula na? Hayi ke angisazi-ke. Kodwa wayengeke phela azahambe ngehhashi. Wayengeke nje azahambe ngehhashi kodwa ngabe behamba ngemoto. Uyakhumbula wena ukuthi ngelinye ilanga wathi umntanami makafake isudi uma emsebenzini angafaki ingubo zesintu. Angikhohliwe njalo. Uyakhumbula ukuthi ngelinye ilanga umntanami wayelele esibhedlela egula. Uma ngifika mina ngisuka le kaMhlabuyalingana namakhambi ngithi ngiyamelapha, wathi wena masekele odokotela. Umntanami walala iy'nyanga eziwuthi zonke ebikho, uyakhumbula na? Hayi ma, wazi kahle ukuthi lesiya simo sasingeke nje sisimlaphe ngemithi yesiZulu. Uyakhumbula wena ukuthi mhlazane uzoshada wena wawungafuni ugqokisa idwaba nenkehlo, ufuna ugqoke ingubo emhlophe njengabelungu, ngithi uyakhumbula na? Nawu ngeke, ngeke phela ngishade 3 years ago. Imishado yesimanje isifaka ilokhunjani ingubo zesimanje, ngabe ingubo emhlophe noma omunye ukhaya, kodwa wesimanje. Futhi umshado wesiZulu mina ngizange ngize ngiwuphike, ngathi ngizowenza kodwa uma uzoba imodern. Hayi bo, ukhona usagqoka isidwaba manje, asinde isidwaba esikhathi samanje. Hayi ke, dlala ngami. Oh. Uyazi wena ngiyabona ukuthi hayi ukhohliwe. Ngithi uyakhumbula yini ukuthi wena sahamba nayo saya emngcwabeni le ezihlobeni le kwaNongoma? Wena ungafuni ukupheka idombolo njengomakoti, wafuna ukupheka ukhala. Wathi wena hayi inzipho zakho zikulungele ucoba ipoto, uyakhumbula na? Hayi bo, ngithi khuzela wemakoti, ngithi khuzela. Ake ungomakoti nje. Wena ngiyabona kufanele ngikulaye. Ngikulaye nje ngihlaye phansi nawe ngoba ngiyabona ukuthi no. Kimi ngazi ukuthi abawenzanga kahle umsebenzi owakumele bawenze xa senuzogana. Wena selongakwazi nje wenza izinto eziphambene nomthetho. Engathi uyakhohlwa ukuthi mina nomntanakho singama-couples, sishadile, savumelana enkantolo, siyi-community of property. Hayi bo. Lalela la ntombazane. Uma ufuna ukuganela la kwami uzokwenza into eshiwoyo. Usakhumbula wena kushone indodakazi ekadadewethu uThembeni. Njengomakoti kumele nihambe niyomgeza. Wena-ke nje umakoti omdala nawo wonke. Wagoloza uyogeza isidumbu wathi wena uzongena amabhadi. Abantwana wavele usushadile vele, ayisekho nje vele into usazoyenza. Noma ngiyabona wena ufuna vele ukuthi uyeke umntanami uhambe uyothola kahle kahle ufuna ukumncela imali, uyamncela. Wazibambela nje ilotho nje. Lalela, ngiyazi ukuthi umntanami akaholi into etheni la esebenza khona, kodwa ngiyakwazi ukubona mina unonkiloyi uma efuna ukuncela umntanami igazi. Kwasibindi nje, kwasibindi nje sokungiphendula. Njengomakoti fana ngabe wena ubhekile phansi uyachokozela. Uthi yebo mama, yebo mama. Thina sasiyithoba kabi ngey'khathi zethu. Mina angina. Wena-ke nje futhi, hhayi, mina ngithi angikaze ngibe nomakoti. Futhi nje nkosi yami engathi angikaze ngingenze njani. Zolo lokhu buhamba utshela abantu ukuthi mina ngiyakuthakatha. Wena. Kodwa ngihlala ngikubeka emthandazweni yami ukuthi uguquke nawe ucabange njengomuntu. Kodwa wena uhamba ungikhuluma kabi, ungikhuluma kabi. Ngawenzani? Yini le engakudlela yona? Ngoba into yenzayo nje ubamba umntanami ngale nkukhu yakhe eqothukile. Umqedile. Futhi wena wamfakela igobondela kade ngabona. Ngoba umeke wabo washo nje wakhiphisa. Akakwazi, akasenawo nje umthambo kalowo mntanami. Mina ngasangizwa ngonina. Wayincelelami ibele. Mina nje bengizama ukuyenza ukuthi ngenze into engenziwa engenziwa lo mbani. Abantu, yini le oyishoyo kumina? Angeke, soze. Yabona ke lapho ngeke ntombazane ngeke. Hayi ngamane ngamane hayi ngamane ngibulale. Hayi ngamane yabona ke lapho. Hayi ngagijima emile njalo bali ngeke. Ngeke kwenzeke lokho. Hey, umntanami lo. Uyena ngawa ngivuka nale ngane sezwana ngivuka. Uyise engafundisa ukuthenga umnxeba lo. Uthe uma esuka lapho wavele wahamba le eGoli. Wena uzongitshela ukuthi ufuna nibe nomuzi wenu. Nithini ngami? Cha iyangixaka-ke le nto osuyisho manje ngoba phela nebhayibheli liyasho wona umuntu webhayibheli nebhayibheli liyasho lithi owesilisa uyoshiya unina noyihlo noyise ahambe ayogana ayohlala nomfazi kanjalo-ke nasentombazaneni ngiyacela ukuthi nawe into owayenza le. Ngitsheli mina ngebhayibheli kokuqala awazi awulazi kahle yabona nje umuze uchazele uthathe into ongayazi kwawena ukuthi ichaza ukuthini uzofika ngayo. Hayi ntombo uzosha uzosha nya. Lalela la wemama, sasha isikhathi sakho sadlula. Hayibo, mina ngojubhila wena ususifanisa nami. Awusufani. Futhi nje into ezazenzeka ngo-1980 bani. Manje si-2020 ba, 2026. So-ke, ungangitsheli-ke mina ukuthi mina kwenze ku-one no-two no-three. Azifani lezi nje futhi mina-ke nje nabazali bakhe lo kangishade naye abafani. Nempilo esasiyiphila ayifani. Vele kudala kwakumele ukuthi indoda ishiye uyise noyihlo nonina. Nami ngokunjalo sihambe sewakha umuzi wethu ngoba kwakukudala. Manje izimo zishintshile nomthetho ushintshile. Baba abanye bazothi ngiyadelela kodwa phela nawe ngathi usukhuluma kakhulu-ke manje. Sasha isikhathi sakho sadlula nje sekuphelile wakotiza wawagana ngendlela yakhona ngendlela oyithandayo yakho kwakuyilungelo lakho nawe. Manje ngakho-ke 50-50. Hhayi yabona ngalapho-ke uyahlanya umtshele kona uhulumeni kuyamdakela angeke ukubone lokho. Ngisebenze kanzima kabi mina ngifundisa le ngane ngiyikhulisa yeka ukuyifundisa ngisayikhipha amakaka. Yaze uyophuma kakreke kunzima. Ngasuka lapho ngayisevasithi ngezimali zami engangizithola kubelungu emakhotheji. Ngigcine abelungu. Uzongitshela ukuthi konke okwakho. Hhayi nami ngifuna ingxenye yami. Angisho ukuthi ngiyasiphikisa isinqumo sikahulumeni umthetho kodwa nami njengomzali funa ngibe nengxenye lapho. Hhayi soke sibukeke. Umthetho soke sibuke phela nange nkampumbombo soke sibuke ukuthi inkantolo iyothini mhlazane kwenzeka. Yabona nje lowo 50-50 wamaphesenti ukhohlwa yiwona. Yena umntanami okuthiwa ngiyadivosa. Yena Akho ngizwe angithi ukhulumile wena. Uma kuthiwa ngiya-divorce, umntanami uthatha u-50%. Mina ngithatha u-30. Hayi phela unkoloza musho njalo. Mina ngithatha wena uthatha u-20. Wena awufike unani? Ngoba awafika unephenti. Kuxoxa sinenkomo eyodwa nje la esibaleni ngenxa yakho. Sathatha zonke iy'nkomo Futhi mina ulokhu njalo uzaphinde ngikudala. Ngikudala nje. Funa kahle kahle sengabe siyaphuma siba nomuzi wethu. Nakho usale wedwa nje wophole nami ngiyophola kami. Ngihambe ngobra emzini wami. Ngihambe nangebhidikoti emzini wami ungekho. Uzolokhu ungimemele. Hayi awuhlukane nami phansi. Khathele wena. Uyakuthanda, uyakuthanda. Ngumna, nami ngokunjalo ngunina. Uyangithanda mntanami, uyangithanda. Ngakho nami ngicela ningifake lolu thando lwenu. Angithi nawe uyakuthanda, awuyinike ingxenye into zami. Imali Nami yokudoda yami. ngicela ingxenye Ngeke nawe. wazi ukuthi Ngeke phela yini sidlale. Abafana nawe, ngiyabazi. Yabona nje yaze ngicika wena. Singcono nokuphuza. Yabo wena. Yazi ngizomgqubuza nje. Ngavele bengincamile ngavele nga. Unamaphiko. Uyandiza. Uyandiza. Yazi nawe ungazi kahle. Kwaphela konke. Kwaphela konke lokho wonke mhlazane mina Jubhili. Ngavusa leli khanda lami. Awungazi kahle wena. Hey. Hey. Ntola yami. Sekuney'mpiko lo.